Sanibonani sanibikelela abathandi nabalandeli ke bembuso MTV wekhaskeleli ke lezi ndaba ke ezihlukahlukene ezenza khona la eMzansi okubaloke nazo izindaba ke ezitrendayo kwinganeza kwethu. Impela ke namhlanje ke siniphathele udaba lukaBhuti othe wasithinda yona ke i-email ke yala ekhaya yembuso MTV wathi cha impela ke Bhuti Mbuso ngicela ukuthi ke ungidlulisele ke nalo udaba lwami naku ke ngizithola phela ke sengiqeqa ke inkantolo sengiqeqa ke impela ke inkantolo ngenxa ukuthi ke ngabhaqa unkosikazi wami ezibandakanya ngoyenkonzo yaseKamereni ke neshende emkhukhuni wethu lapho sihlala khona phana ke endaweni ke zamatoho uthi hey Bhuti Mbuso le ndaba lena anyazi ukuthi ke ngizoyithini kodwa ke ngicela ukuthi ungidlulisele nalo udaba lwami mhlambe ke nami uzosho kube ngcono ize ke impela ngimana ngigqeqa wena ke inkantolo ngibhizi ke ngihambana ke nalo leli cala leli kankosikazi wami nakhona ke elingekho engisekela nje ezimithiyo ngoba naku ke efuna ukuthi ngijeze asali ke etamatana ke nalo ke ishende winganisa wethu. Okay bafowethu impela ke ngizoqala nje eqaleni kulona ke udaba lukaBhuti ukusuka nokuhlala bedibana ke naye umakoti ke wakho unkosikazi wakho uthi ke badibana ke badibana kanjani usisi ke wayengaphasi kwesiphi ke isigaba ke ngokhula hayi winganeza wethu usho ukuthi ke udaba lume kanje nalo kaBhuti uthi ke Bhuti Mbuso usisi lona ke ngaqala ukuthandana naye ke esasesikolweni ke esase ingane yesikolo ke esafunda impela wena kwamnandi ukuhle phathi kwethu sobabili engangokuthi ke winganeza wethu kwathi mangaba kuhamba isikhathi phathi kwaBhuti naye phela kusisi lona wow usisi wavesane wabamba wakhesha wakhulelwa. Alright ke uthi uBhuti ke wathi mangabayithola ke lezo ndaba ke zimnandi ukuthi cha impela ke isinqanda mathe sakhe ke sesibambile sesikhulelwe wathi cha impela ke wena ke umuntu wami ke ungakhathazeki ungabasabi kakhulu abakeni mina ngikhona njengoba ngikhona nje uzokwenzela iqiniso asoze ngikulahle mina. Hake wenganeza ukuthi ke uthi uBhuti ke wabantu ke wabese ke ese khokha phela ke amalobola washaya izakhe ngokantombi yakhe wamthatha wazoba umakoti wakhe. Uthi ngaleso sikhathi ke wenganeza wathi yena kuBhuti ke wayesevele ke esesebenza le kwaNdongazi yaduma kwanyama ke ayipheli ke njengoba wayesebenza ke wabona ukuthi cha impela ke unkosikazi wami ake ngimthathe ngimkhuphule phela sohlala naye esilungwini ngoba vele akanawo umuzi kanti vele nalapha ke emakhaya noko kunempi nje ekhona yomndeni so ke akawuthanda ukuthi ke umakoti wakhe kagcine ke eseba sengcindezelweni ke ongamele ukuthi ke azithole ke sekuyona nokuyinto ke angakwazi ukuthi ayigweme uthi ke wamthatha unkosikazi wakhe wamenyusa ke wayohlala naye lena ke silungwini lapho ke etohoza ngakhona ke bahlala phake emkhukhwini futhi nje kwakuhle nengane ke yazi yatetwa yakhula ingane bemane nje bevakasha emakhaya befika nje ukuvakasha mabehamba futhi ke baphinde ke behambe ke ndawonye. Hake bafowethu uthi ke impela ke ingane ke yakhula ke kwakuhle futhi ke into yabo nje ingabonakala ukuthi ke kukhona uwrong okhona noBhuti naye futhi eqhubeka ke esebenza lapho ke esebenza khona. Uthi ke hey weBhuti Mbuso kwafika isikhathi lapho na ke izingane ke zivalwe kuJune zavalwa izikolo ingane yahamba yayabuka umakoti wayivakashisa umakoti yena uyasebenza uBhuti ngala umakoti yena akasebenzi uhlezi nje la endlini. Alright uthi ke la ngalenye ke uBhuti ke wangena phana ke night shift ke emsebenzini ke washiya ke unkosikazi wakhe ke endlini ke njengenjwayelo ke kwazisi ke nawe ingane ke yayingekho ke isemakhaya isavakashile nesikolo ke sisavaliwe nokwathi uBhuti ke mangaba ke efika emsebenzini ke washeshe ke wadedelo ke impela ke izikhathi ziya la ku past 10 ke ebusuku wabese phela ke ezama ke kubuyela ke endlini nowathi mangaba ke ebuyela ke endlini ke esondela phana ke ngesemkhukhuni wakhe hayibo wahlangatshezwa ke isililo ke senkosikazi wakhe labona ke ekubona ukuthi yabona ke lesililo lesile sengisaziyo akuyisona lesililo lesisichaza bacha impela kunento embi emihlelayo la ngaphakathi kodwa ke kunento enhle ekuyena ke emenzakalayo la ngaphakathi uthi yabona ke lesililo lesi nyasazi yilesi phela ayike asenze uma ngaba sisithozisa mina naye sigidazana impela wena sinyobana. Uthi hey Bhuti Mbuso ngave saneke ngashokheka lapho ngave nganganokha ngasendlini ngama phandle
hayi nkosikazi wami impela awuyabonakala uphatheke kahle impela uyahefuzela ubiza amagama lawa aje liwabiza mangaba enami nayo indoda lana ngaphakathi uyayezwa imani ikhulumela phansi ithi ngisahamba ngakhona kunjani hey wenganeza uthi impela ke indoda ke ithi hey ngafisana ngangazi webhuti imboso ngahlala phansi ikhanda lami laduma ngangazi noba nginokhe noba ngithini noba ngikhahlela isivalo ngingene naso uthi hey lazula ikhanda webhuti imboso angifuni ukushwa manga lazula ikhanda ngazithola umqondo wami songasabambi ngendlela eright uthi ngavisana ke ngahamba ngaya endaweni ke yokucika ukoma ngizama ukuthi ngicabangisise kahle lento lena ngoba ke angazi noma ngabe ngiyaphupha noma ngakube lento le yenza ngempela ngaba nkosikazi wami lona ke onomuntu la ngaphakathi endaweni yethu uthi ngahamba ke ndaya phana endaweni yokucika ukoma ngafike ngabiza 3 ngayibeka phambi kwami ngafike ngashaya isikhathi lapho siyahamba esibhaka ku12 entatha uthi ngashaya yaphela le 3 ngaphinda ngadubula 2 ngashaya i1 ngaphakathi iyona indawo yokucika ukoma ikhanda lami njalo liyazulazula alazi uthini limise kanjani uthi ngayishaya ke webhuti imboso ke le1 ke kanti ke enye i1 ngahamba nayo ke ngabe ngishayela la endleleni ngibheke khona endlini yami ikhanda lami njalo eliyazulazula alazi ukuthi limele licabangeni limele lithini uthi ebhuti imbuso ngathi mangaba ngifika endlini ngafika napa bayaxoxa wena baxoxela phansi kuhle kumnandi kudeliwe hayi uthi ke ngafika phayana namvele ke sengiqhutshwa into zami ngafika nganokha kwafika kwathuleka bhuti imbuso kwangathi akho umuntu njengoba bekhuluma nje abasaphenduli ngoku uthi nganokha hayi lutho nganokha hayi lutho awu unkosikazi wami ngoba ke ngithi mangaba ngibuya mangangisho ngabuya emsebenzini uyakwazi ukuthi mangaba nginokha nginganokha isikhathi eside angaka kodwa nike namhlanje hayi cha lutho uthe ngathatha ifoni yami webhuti imbuso ngezama ukuthi imfonele hayi nangempela iyaringa ifoni phakathi kodwa ayibanjwa uthe ngavisana ngazama ukuthi ke ngikhahlele isibhalo uthi mangikhahlele isibhalo hayi cha lutho isibhalo futhi ke asivuleki futhi ke nabo hayi abavule laphakathi uthi okuhle ke webhuti imbuso ke ayikho enye indawo lelishene leli elingaphuma kuyo ngoba kufike bomnyango benamafastela axhake umnyango so alikho enye indawo angathi mayifuna ukuphuma abalele ngakhona ngoba mangabaliphuma lizophuma la ngikhona vele nami uthi ngihlale lapha emnyango ngithi hayi cha yabona ke namhlanje imake ngizobona ngoba ukuthi kumele ngihlale la kuze kusi cha impela ngizohlala kuze kuse uyozavula unkosikazi wami ngizibonele lento le mina engizwayo hayi ke uthi ke wathi esahleli kanjalo ke wenkaneza wethu wabona ngamaphoyisa esefika la emzini wakhe esefika nje semcaphula esemthatha hayibo waqala wamangala manje hayibo kwenzakalani kwathiwa hey ungakhuluma wena uzokhuluma phambili epolice station sochaza hayi ke wenganeza wethu ubhuti ke wathi mangaba efika phana ke police station abesemtshela kamaphoyisa uthi ke wena ke soboshiwe manje soboshiwe bozama ukudubula ke unkosikazi wakho bomkhiphele isibhamu uthi ke nangempela ke wenganeza wethu isibhamu ke unaso njengoba ke isibhamu uvele ke esebenza ngaso emsebenzini isibhamu ke uhlezi ke naso ahlukani naso namaphoyisa ke athi mangabe emfica vele ke isibhamu ke sikhona lapha kuyena kodwa ke hayi ukuthi isibhamu phela ke wayizama ukuthi enzakalise ke phela ke unkosikazi wakhe neshele cha lokho lezange nje imfikele nje kwasekhanda kodwa ke wayefuna uzibonela ngosiko ukuthi ngaba unkosikazi wami wenza lento le engizwayo ngamadle bami namhlanje ngiyasiphuphela nje alright uthi yeke bhuti imbuso ke uyimanje ke ngihamba ke icala lokuthi ke ngazama ke ukudubula ke unkosikazi wami neshende okuyinto ke engizange ngiyenze leyo unkosikazi wami ke wangisengela ke ezimithiyo ke emaphoyiseni
uthi okay alright engakwazi bangiphume ngebheli nokuthi mangaba ngiphuma ngebheli ke wengane zawethu ngayalela ukuthi ke kumele ngingabisahlala phana ke kule ndawo engihlala kuyona kumele ke ngiyohlala kwenye indawo ngoba phela kushuthi mina ke sengiyingozi kuyena unkosikazi wami alright ngenxa yokuthi ke kunempahla zami ke zomsebenzi nezinye izimpahla ke engizidingayo phana ke endlini ke wanyanzele ukuthi ke amaphoyisa ke ngiphelezele ngiyothatha phela izimpahla phana ke emkhukhuni wami hey uthi bhuti Mbuso ngamangala mangaba ngifika ke endlini yami kukhala ebhungani kungekho lutho unkosikazi wami usihambile uthi ke amaphoyisa athi cha ungamangali indoda mangaba ufica kunje kusobala lokuthi lezi zinto lezi ke njengoba singekho sithethe nguyena unkosikazi wakho nakhona mangabe ezithatha shothi ke uzama phela ukuthi achieve ngoba ke naku esaba wena uyitreat again uthi hey cha angaze ngehlelo ibhadi kanjena empilweni angaze ngehlelo ibhadi kanjena empilweni lingehlela ngomuntu engamkhetha ngimenzela iqiniso ngoba ngimthanda uthi ke yabona kumanje bhuti Mbuso ke ngiyaqiqa ngihamba enkantolo unkosikazi wami cha akaveli ke nangonwele enkantolo yimina kuphela omane ke ivelile phaya uthi angazi ke icala ukuthi ke lihambe liphelelepi mhlambe lingahamba impela igcine ke selingwebe ize ngawatshela kamaphoyisa kusona statement sami ukuthi cha impela udaba ke dlume kanjani nokuthi ke sona lesibhamu lesi ke isibhamu ke engisebenza ngaso ke emsebenzini funa khona kubaza ukuthi balandelele nangempela ke bathola ke nabo ke ukuthi cha impela ke ngumuntu ke vele osebenza ke ngaso ke isibhamu kodwa ke bathi cha asinabo ubuqabulo kuzala ufakazi ukuthi ke lesibhamu lesi ke wongeke usebenzise phaka unkosikazi wakho ngoba nanga kubonakala ukuthi ke naso isibalo lesi ke wosuvele sosikhahlela sowuzama ukuthi ke ungene ngendluzula iyangena phana ke emkhukhwini ke wakho uthi ke wenganiza uthi phela unkosikazi wakhe ke wamgcina ke eya ke emsebenzini ke ebuya embona ke nalo ke ishende emva kwalokho ke akazange ke ambona futhi ke umanje akamazi ukuthi ke ukephi Hayi wengeneza uthi impela ke lunjalo ukuthi abantu kabhuti lapha ke ethe bhuti Mbuso ngicela kungisize nansi ngodaba lwami ke engibhekene nalo unkosikazi wami ngimbanda kanye ngeneshene endlini yami ujike ke sokuboshwa mina kuthiwa mina ngifuna udubula unkosikazi wami uthi ke bhuti Mbuso ngicela ukuthi ke wena nabalandeli bakho ke ningibonise uthi udaba mangabaseli kanjena ke kwenziwe kanjani unkosikazi wami angisamazi noma ukephi wathatha izinto zonke waziqoqa ke emkhukhwini wami lapho ngihlala khona wahamba futhi manje nanako ngizoboshwa ake ningiboniseni kwenganeza ukuthi impela ke wenganeza ukuthi usho kanjalo phela ngobhuti ke esibhalela kuyona ke Mbuso City MTV wathi cha impela ke nansi udaba lwankosikazi wakhe uthi ingane engaphakali ifela embelekweni uthi impela ke ukuphawula kweni mhlambe ke uzosho kumenzi naye abe ngcono ngoba cha impela izinto siqingile kwelakhe ke icala hayi bafethu impela thina iseni Mbuso City MTV sithi nje impela ke ngihlangene la kuma comment isizwe lapha ke udaba lwabhuti uthi ke nina ngokwenu libona kanjani hayi mina ke ake ngehle ngobona idibane ke na ivideo elandelayo